Uyazi mngani yami, ayikho into eningasula njengokuthi uma uthandana nemoto, umuntu mase ehlukana nawe athathe into ayincane ayenze ishu mase efuna kuhlukana nawe. Yazi ngathi ukhuluma nami ke lapha. Yazi phela mina sengithandana nomuntu wafika kimi wabuya wathi nglalela lana. Sengikhathele ukuthi njalo nje mangikhuluma nawe ungazi noma ukhuluma nami noma ukhuluma nomngane wami eceleni. Ingcolo sihlukane ngoba ngathi asiboni ngasoleki. Uyazi mfethu yenye into nje enicasulayo. Fanele thina manje sibeke imithetho yokushare. Yeah. Uqinisile ngoba nje for isibonelo. Ngingathi mangabe ngikushela ngesizulu wena bese ungiphendula ngesilungu. Lokho kutshengisa ungahloniphi okukhulu. Umhloniphi vele. Enye into, mongabe umuntu usicaba lo weTax, akashelele emunye isicaba. Angashele lo thisha lo ufundisa lengane. Okunye ke futhi nje basaphetheleyo. oBen 10 abashela ontanga babo obaphi. Yazi enye into, umuntu makashela nje amacomi ngalethela ngoba mayiqeda izophela. Yaphela futhi. Yeah. Okunye ke futhi fanele ngikwazi ukuthi izumba alisheshe licacise ngoba vele sophilenzela ifavor bakithi yazi. Khatha baba, siyahamba lesikhathi. Yeah, enye into mawushela musakubhema kwaye ngoba khonjisa ungahloniphi. Yabona okunye ke futhi yabona ukuthi umuntu angahamba sesebenzisa umshado ukushela ngaye yabona elungise labanye o DJ o tata. Oh God. Uyazi enye into, umuntu engathi mangabe eshela umuntu ashele ngosizi alokho esho ukuthi mama wasweleka. Hayi, ungasheli ngoba ufuna ukuqonya ngedwelo. Umuntu akaze standard sakhe ashayela umuntu osezingeni lakhe ngoba kusasa sifuna mabe sebemshile la bese ngoba nakho ngingafundile mina. Yazi Yamambela le. Enye into, umuntu lo bhema wonke kashele lo munye obhema wonke. Square nje leyo ndaba square nje ikanjalo kodwa kokugcina ncinci okunyayisa ekugcineni angathi mangushela ntombazana bese unguza ngayo intombi akusontombi yakho le awuhlanganisele utho la. Yamambela le. Uthuye uthi usiphazamisa la. Samba shit. Kokani be? Imali? Bafethu.